nani mina ninganakile shaya mhlombe oboni ke lapha einkundleni zokuxhumana ama-Chichi Festival ikhasi ku-Facebook ama-Chichi Festival sikhoma njengamanje khona sicela ukuthi ke si-share i-page nawe nje ungashare kubalandeli bakho babone nabo live lapha na ke ku-Facebook ama-Chichi Festival igama lekhasi right igama ngokhathithe mabangobe amakata zituhla mabadletho lokhebe khebula kwamkebo sale bethu ngabanenalithi unqolo abanele igudla bethulele kwamkebo zitho zaqoma kede bashingo nina iyeke mama iqobela ethanda khona inganawe iqomela nje ngenkuze funa isiqebethe ezinye ivuna ngamasaka sekhothoza zilandela esehlabo wadlula njengenalithi umfoka ngobe ekhaya kule kwaNongoma angumkhaya wami laphana etshebe emhlophe welcome mfoka Ntombela kulapho ke ngafunda khona inkani lapha ke sifundeni noma esizweni sakwaMandlakazi inkosi engiyakhela inkosi uZulu inkosi uBhengtinte kaPhumanyova kaBhoko kaIbhibhu amaphitha kaSojisa kaJama umZulu kaDidebile esingasamasosha esiningi samagungehlelo sibindi gidi usibindi simnyama sonke nenyunga senqondo inkhonto yayibangelile yazange ngembezi umnomzana oyihlabalelayo enganabanye abanomzana abasaba uhlathela ukhabela uxambalaza phumba ibhayi ngaphansi nangaphezulu umjaheni masosha umjaheni magungehlelo kandaba engasina ukhonolela uwoyophuka wayokuphuka esandlwana isibhamu sahla umlungu sahlingwe nyakonolele wabhudisa abelungu anolele bengasathanda ukubhukuda umuhle wengoyazana yedwa lwalala usuthu lungayidlanga umjulela abantu nje ngonyezi ngoba ujulela umsushwana kwabasemdletshe eqede yasuka kwandunu mntaka ndaba ukwazi iduna kwazondela inye iduna nibabe emaduna kwazulu ngokuzondelana thuthele mntaka ndaba lo ukuthi umsebe ugcwala ngengazi amadoda nempela umsebe ugcwala ngazi ingazi amadoda dhabe ezithi inkosi ayiqedwa inkosi yakithi ke leyo engiyakhele mangizethula ke ngiyithi ukuyeba phela ngoba ngiqoshe ngifile nami ngoba yizwe lakithi leliya sicela ukuthi njengamanje ke sivule ngomthandazo njengoba sishilo sovula ngo Trinity siceleze ngaphambili uzosimela uNkulunkulu ngomthandazo Pastor Trinity. Glory to God. Amen. Asibingelele bazalwane nonke egameni kaJesu. Amen. Sibonga umthandazo ngicela nje sihlabele kancane singasukuma sime ngenyawo ngenze isonto mfethu umthandazo. Alikho igama elihle elihlethena alikho igama ke alikho igama Sibakebisa amakhanda ethu sithandaza ungcwele Jehova uhlele sihlalweni sobukhosi ungelinganiseke akekho uNkulunkulu okhona njengawe kubo bonke uNkulunkulu gama lakho lihle yababazeka lingcwele wena wembetha amandla njengoba uNkulunkulu wethu onamandla in this gathering o Lord sibiza ubukhona bakho uNkulunkulu wethu ongcwele ube nathi you are the foundation of everything akukho kwabakhona ngaphandle kokukhulunywa kwezwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele namanje sihlangene uNkulunkulu wethu onamandla sithi iba ifoundation bakho bonke okuzohlanganiswa kube impumelelo konke lokhu sicela egameni elingaphezulu wonke amagama igama lika Kristu Jesu amen. Amen. Siyabonga kakhulu Pastor Trinity ngokusimelela kahle ke komdala wensuku ngomthandazo. Sicela ukuthi samukele kakhulu phakathi kwethu abafowethu abasebenza ngokucoshela indaba abezindaba nje bonke siyanibingelela print media na digital kinshakash angis yeah digital media nabo bakhona futhi phakathi kwethu
Siyabonga kakhulu bafowethu ukuthi nibe khona nizobamba iqhaza kulo mcimbi ukuze abantu bakwazi ukubona. Lo mcimbi ke ubuya ihlandla lesibili kulonyaka. Qale nyaka enye nonyaka ke uyabuya ihlandla lesibili. Lokho kuthiwa ke i-second annually phecelezi ngesizulu saphesheya. Ake ngishayele ihlombe lesi singisi isikhulu kabangi. Njoba ke ukhona nje qale ngekhulu sasasa nyaka enye wamuhle kakhulu zatheleke intombi suka eindaweni ngeindawo ehlukahlukene zajabula kwamnandi kanjaya nakulonyaka futhi ubheke ukuthi kube njalo abahleli bomcimbi basokumile ke bathi cha namhlanje akube khona ke lesithanga msabe indaba ukuze ke basitholele ukuthi ngabe ke inhlelo mbala zizohamba kanjani zawo lo mcimbi ke nonyaka so ke ilokho esizokuzwa ke bebethi angithi halamzi nje kuyinhloso ngqangi yosuku namhlanje lokuthiwa phecelezi purpose of the day. Angithi ngisho kahle kumene awuzwa ke abanye bethi awuveke kodwa kuhlelo kuluphethe ngesizulu Nkosi yami abona ngathi khona abanye abazobeka bangangizwake ngabo kodwa vele ngoba bayasebenza manje akulungile abasebenzi yeah ngoba ngibona babhizi vele akekho ohleli nje uthi cha ulale bamakhamera bonke la bengibona ngathi mhlamba bangizwa boni ke ngenza ukuthi babenje kanjalo ngoba asikho Nkosi yami lesisasobala isilungu cha le mbijana enginayo akuyona iyasobala yokuphanda nje ngeshezana isilungu le khona akuyona iyasobala abakwethu sekuthiwa namthatha ubemile nje ne-microphone eqhaqhamuka ngezigisi kuphi khona hawu kahle nihlala ngambakile angifunde nqaba imbubu mina agcina khona kwamathikology angiqhubekela ngaphambili nasi singisa sisifunda ngesiZulu la welcome yazi sathi sifunda ngesizulu kwasona isingisi khumbula kahle incwadi sasifunda kwaMatric i-crocodile burning akodwa bafethu hayi so i-crocodile burning kwanayo sifundisa uthisha uZulu Mageba wayesifundisa ngesizulu leya ncwadi saphasa isingisi sakhe sasiphasa ngamalengiso epheleni ngonyaka yabona kodwa sisifunda ngani ngesizulu so ke ngisho ukuthi ke bakwethu cha esasobala Nkosi yami hawu ukuthola futhi ke vele ngilandwela basikahle abahleli umcimbi ukuthi ngisebenze emsakazweni wani angazi ukuthi bese bengafikela bengijikele bethi angiphatha uhlelo wesingisi bebesho ukuthini bazi kahle ukuthi la ngisebenza khona asivumelekile nje isilungu cha hayi lutho mfowethu akukho nje emthethweni umsakazo wesizulu nje ngqo ukukhuluma isiZulu isilungu lapha kuyicala yikho ke kumnandi nje yabo so ngicela ke njengamanje khona abathi wow ngiyasazi lesi yabona ke lesika wow ngisazi kahle leso silungu sokubabaza masithi wow ngiyasithanda futhi ngicela ukuthi sibone njengamanje abameleke isima okuyena umele isima sicela ukuthi eze ngaphambili bazothi qaphu njengabasekeli balomcimbi Sweet Film Sima Sweet Film ukhona awudadewethu sondela mama bone ke ukhuluma isiZulu nawe njengami Sanibonani. Ngiyaphila uSimo Mphambweni from Sweet Films. Esingakusho nje ukuqiniseka kuwe sisizamambo bandla ukuthi sokushuthela kahle nje umcimbi wakho as always deliver on time uthole futhi nezithombe zakho ngijabule ukuze abanye abantu bezobuya na next year noma usuyekile bazoqhubeka. Ngiyabonga. And also menifuna ukushuthela bandla nize kimi ningifonela ifona mhlezi on bye. Hey Sima suqedile njalo usuqedile Sima kwaba right impela bonke sifazane hayi kwaba right kwaba right impela bonke sifazane Sima how people one ngiyabonga akuniphele ihlombo Simi bafethu right impela bonke sifazane Sima ibambe lapho ngeke wethu yeah niuzuleke mahluke bengade ngosho suka efika nje uSimi la
wathi bamele abakwabani Sweetie Films. Mina ngitheni Sweetie Films. Lento bengade ngiyisho ke guys. Ngizwile ngithi Sweetie Films, Sweetie Films. So ilento bengichaza ngicabanga niya understand ke manje ukuthi bengisho ukuthini. Yeah. Message from Ichichi le country. Right. Kodwa ke ngaphambi ngisukumise Zamamba. Khona ngoba ngithanda icula zentombi. Ngizongivumela ngithi. Huh? Ngizeyivo. Hayi ukuthi ngiyasithobela. Ngiyayinizwa. Mashoba. Bayebeyisa. Ecula ngiyayinizwa. Icula zentombi. Kodwa uningenizwa bakhona. Ngidlala nami. Bivume bafethi. Kuthi xhoso lo siyabonga Khabazela asikunikeze ke inkundla ngane wethu usike lijikayo nawe siyabonga ngabe yenza iphutha mesingashovi angithi last year besino issue kulonyaka siyashova siko masishove Hawo dagache Wemoya benyati Baibona pi Hawo dagache Wemoya benyati Baibona pi Ito Eno boya benyati Hawo dagache Bye. Bye bye. Nice lip comment. Yeah. Ifike kubona. Yes. Ngicela ukubonga kakhulu ithuba mphathi ohlelo. Ngibingelele kakhulu kubona umuntu okhona la ngaphakathi nabasibukela enkundleni njengoba sikhuluma. Igama lami nguZamamba Ngamkhize iJiji le country. Ngisho nje manje ngiqale ngenzenga ukuthi lowa issue shasibongo sishintshile siyashova kulonyaka ijiji nejiji lalikhona futhi kushova ngasoshova lapha silane ngane ngicela nje ukubonga kakhulu ngokuthi niphumelele bengengizenzeke i-media briefing ngaphandle kwenu nonke la endlini ngamunye nibalekile uZamamba oyiface aphinde abe leader lamachiwelele festival sorry njengoba ngilana ngimele uZamamba yedwa noma mengisuke ngimachiwelele festival ngimele uZamamba yedwa kodwa ngimele wonke amachichi njengoba igama lisho ukuthi iJiji le country sho sima ubona uZamamba nje ubone yonke into esiJiji ekhona emhlabeni ngizoqala nje ngokuncoma ingane kwethu esihlangene ngazo emcimbini esinawo muhle kakhulu umsebenzi esiwenza kodadewethu asonconya abantu kuphela nama ngosho lokho ukuthi into esenzayo yinhle iqhuqhuzane engane ezincane ezemva kwethu kuyasinika nethemba thina esisingake conclusion yohambo ukuthi angeke izive into esenzayo ngoba ngikhona emva kwesinesilande angisho singahamba phela kodwa i-conclusions isikalile ngiphinde ngicele ukubonga kakhulu ama-organizers e-event media traditional leaders imindeni esiphuma kuyona sonke
kanye nemiphakathi esihlala kuyo ngokuseka ngoba esikhathini samanje ayisekho lento ezothiwe abesithuka siyintombi into eyenziwa kudala leyo indlela esekwenzeka ngayo manje iyasiqoquzela siyajabula kakhulu sekushintshile noma sipostile ku social media akuyisekho lento yokubody shame umuntu ukuthi lo muntu onebele njena kunjani bathi nje sasihalela ukuphinde emumva ayingwaswe sinchomela ama-comment siyawathanda ayasikhuthaza kakhulu iqhubeke njani iseke kwalolu hambo ngesese lihambe kahle uma bengekho abantu abafana nani abasikhuthaza khona konke sisesikwenza ngiphinde ngithinde kumajiwelele angonyaka odlule angikwazi ukugqumela kwalo nyaka ngingavaze ngibonke ngento enasenzela yona kulo nyaka esiphuma kuwona kwakuyi-event yokuqala mphathi wohlelo engakazi yaba khona kodwa ngoba bathemba ubuso bami nento engangisho kubona ukuthi umcimbi uzoba njani bawathenga amathikithi aphela aba ku-sold out njengobani. Ngiyabonga kakhulu imbazi esizwe babekhona nabanye abangewona amatshitshi kodwa u-99.9% ababelaphaya kwakuyinina. Ngakho-ke nje ngiyabonga ngikhombisa ukungiseka njengozakwenu nani menikhona nikwenzayo nisineneze phela ningamemezi mina kuphela nimemeze nobaba uFasteni Quick eduze kwami into yey'ngane nje enhle ayithanda ukuthi ayiseke njengoba nami ngisekile ngaba ngikho la ukuvina wayengekho ngoba iphupho nganginalo kodwa ngingazi ukuthi ngizolenza kanjani ukuthi liphile ngabe sengihlangana naye njengoba sihlangene nje namhlanje singaqali sekokwesibili. So nje naye ngokukhethekile nje ngicela ukuthi ngiyabonga kakhulu ukukhomede uNkulunkulu akukhulise njalo. Ebese ngicela ukunithulela ngokusemthethweni ngiyazi abanye besebonile enkundleni ngoba phela into esuke isikushisa esifubeni akwazi ukuhlala nayo sesaphahluka phela usuku le event thina sijabu ukuposta lokho anekuthiwa i-double finger iyeza lindani sathayingeke siyaphahluka thina manje sijahile usuku le majiwelele festival la kulonyaka uzoba mhla ka7 March eCarrisfontein lesasihlangene khona futhi ekuqaleni ngicela ukusho nje ngokungangabazi ukuthi lo 10,000 abantu ababekhona lapha last year kungenzeka sokuphinde kabili lo nyaka. Looking at ama-comment, looking at i-feedback ebuya mesesipostile ku-social media bathi abanye isasingazi bozwenzala ngisaba kodwa manje sesiboniswa kumnandi kangana nisiyeza kudelika igoli kudelika impumalanga kudelika Eastern Cape nje into esukile laphayana amatshitshi akhona yonke indawo siyayithola imibuzo mesipostile kuthiwe noma ngumXhosa ngayena umZulu mengiyitshitshi ngivumelekile yebo ukutshitshi ibhoda kuyafana shathiwa umlungu uma uyilona nje fika udle ukolifayisi sakho iphinde sicacise iphinde ngicacisele komngobani baka-10B futhi tjatha ngingathandi ukusho ngegama elibani la amatshitshi ongobani ongobani baka-10 A bese kuthi kothobeka ongobani baka-10B 10B bayazi bayabuza sinase simenyiwe yini noma kuze amatshitshi kuphela siyanicela Nkosi yamnize ngoba ninasupporta nasey'nkundleni masipostile noma sinemicimbi u-10B uvumelekile nigqoke kahle nigqoke la-10B ende ube mhlophe nje ungajabulisi phela nje ushaya u-white wakho ngeze nginake kahle ethombeni ukuthi ungakeli siyabamema nabazali umzali onengane mhlawumbe esancane osaba kwidedele ihambe yodwa uvumelekile athenge ithikithi naye athengele nengane ithikithi layo ebeseyayiphelezela. Bese ngicela futhi ukucacisela noma ukukhumbuzisa inhloso nqangi ukuba khona kwamajiwelele festival mhla siwaqala nje wasaqhubeka nje nanawo futhi azoqhubeka noma ngingasekho. Ake wathuse ngisaba khona ngazenziwe sengekho kodwa kasikho lapho. Inhloso kahle inhloso ukweseka nokuthuthukisa amakhono esinawo la ematshitshini sinamatshitshi abaculi maningi siyawazi ngewabale ngamagama khona we-MC khona nama-catering khona benza ideco ithuba labo lokuthi baveze imisebenzi yabo basekwe kusekhona nendawo zokuthi bekhona abathula ubuhlalo babeke lapha kuthengwe nje iyona ndawo yabo ukuthi baveze amakhono abanawo. Nanokuthi-ke thina negenge yamandla sinalo ibhajana bese-ke sibe nalo ibhajana lokuthi masisemcimbini eminye
nokhona nje into encane oyenzile nje ngiyabona-ke amatshitshi engabeyaphi sasisagcina sesinokudibala okuncane ukuthi yabo ama-festival amanasawahabi ngabe sengithi no man asikwazi ukubhoreka nginenkonto ecabanga into enhle kanje for umbuko ingakho-ke sesinamatshitshi festival ngakho-ke ngithi ngowami akusumane sinedolo sizeni sizojabula ndawonye nitshele nabanye batshele nabanye ngizobe ngikhona ngokunganeni nginilindile ngicela ukubonga kakhulu ithuba engiliphiwe uNkulunkulu anibusise. Siyabonga kakhulu Khabazela wena kamavovo Gcabe wena Asembo cha ube kahle ntokazi uthi noma engasekho ani kwehandle yini la Khabazela ngimbuza lokho nami kodwa uyawezwa amazwi umuntu osuke sezosimema nje maduzana yathi imemo izongena ngekudala ke la sizwa ngamagama nje ukuthi hayi imemo ziyasondela eseduzana asipheni ihlombe uGcabe bakwethu siyabonga kakhulu vele mangabe kusuke kuyisithangamsaba indaba kuye kube kufishanyana nje ngandi kakhulu njengoba senibona nje manje sibheke emaphethelweni bese ke siqeda lapho ke sithola amanzi ke bese sikhululeka kuleyo ndawo makhoba manzi kulela manzi nje ngoba ophuzayo kulawo manzi ophuzayo kulawo manzi awophuzayo kulawo manzi mina phakathi cha ungakhathazeki noma nempondo noma wanazo lezo kuthiwa zinjwana suke zincanyana sicela nje manje ukuthi siphakamise ke umfoka Gumede la founder nomqondisi walowo mcimbi ngobambisana ke naye ke uKhabazela njengoba simzile beka kahle kangaka Gumede hayi noma athi papa nje kulo ngoba sisematasi ababe yini niyashaya wani manje Gumede wake angisawazi busy noma ku busy kanje khona phela insizwa okunele ngakhala ifoni vele ijuluke makuthi ayizokwazi ukuyibamba isima sivume ngenxa yesima soke ebhekene naso yabo so ivele ijuluke libonde imadoda akaze noma noGumede iso manje asikunikeze inkundla mfowethu nawe usekele jikayo kodwa ilungile intokazi isheshe zaqeda zona wena ngizokunika indoda indoda ayivumelekile isheshe iqede so unikeza nje usabinduka Team B ka Team B mphathi wohlelo siyabingelela kakhulu abezindaba abakhona phakathi kwethu namhlanje indlulamithi yamakhosi siyabingelela uPresident wase South Africa nocabinet yakhe uPremier waKwaZulu Natal necabinet yakhe kanjalo no Fast and Quick necabinet yakhona kanjalo namajewel necabinet yakhona sanibonani President Amafi uyeza president nasi sihlalo sakhe sibekelena la uyeza nje urecognize nasi nesihlalo sikhona to our respected media partners, sponsors, traditional leaders, stakeholders and everyone present here today ngithi sanibonani. First and foremost, I would like to thank you all making time to attend this media briefing. Your present means everything to us because without the media, the story, the purpose of the impact of Amachuele Festival will not reach the purpose and the people in mean to inspire. We are deeply grateful for overwhelming support received during the last edition. The Amachuele Festival was sold out to bring a powerful and emotional moment to us as the organizers. But more important, for the thousands of maidens who came out in their numbers
and celebrate who they are, where they come from. This festival is more than an event. It's a celebration of AmaZulu traditional, honoring young women who have been choosing to preserve their purity until the marriage. To witness so many men standing proud, confident, and united was a clear reminder that our culture is alive, respected, and the word protective. We would like to thank you, the families, and the guardians, traditional leaders, and the partners who bring us this far. Njengoba sazi ke sonke ukuthi lo mcimbi odlule ngabe awubanga khona ukube omama laba abahleli ngapha eceleni kwami abangona omehlo kanjalo nezinduna zeintombi kanye nezintombi azilwanga ukuze umcimbi wabo ube khona. Community for trusting us with such important cultural platform. Your support affirmed with the Amachwele Festival is necessary, reverent, and impactful. Today we are proud to officially announce Amachwele Festival is back. On the 7th of March we return again at Carisfontein, but this time bigger and better due to the massive demand and support. We have adjusted the capacity to 15,000 attendees, ensuring the safer, more than exclusive, and the memorable experience to everyone. This year edition promises to be the one the history books. We are bringing one of the biggest lineup, enhanced production, and the stronger cultural program that continues to respect, uplift, and celebrate our medians and the heritage. We invite the media to continue walking the journey with us, help us this story, not just an entertainment, but as the cultural movement and restores pride, dignity, and the unity. Let us gather once more on the 7th of March and make Amachwele Festival a moment that will be remembered in the generation to come. Manje sizohamba siye ku Facebook page wami umfowethu lapha uzaba ku social media uzobafakela iline yami okusho ukuthi ke namhlanje uyidana but line yami ngesiphinde sikhulume ngama artists ngoba ama artists sizodedela imini post not ama single post sizodedela imini post namhlanje sidedele ama package for icukuthwana zethu ezobe zikhona mase siyayivala sihlangane nomhla ka7 nama artists. So ke alikho ivukane ekuthiwa ngizothiwa khona ivukane lizovula, asinama avukana azovula and asinayo kuthiwa azongena ngaseqaleni ama artists wonke esiwathathile azo ngasemcimbini. Okwesibili ama artists ngicela iyeke lento this year sasibanikeza ikhathi emini. This is a day event, is not a night event. Umcimbi wasemini bonke sasibanikeza ikhathi abedudulana ebusuku bagcina abanye bengadlalanga. Probably owayengekho next year nambona kwiposter wangafika kulonyaka asixaka ukuthi simfonele. Wonke umuntu owayebiposter last year wangafika kulonyaka akekho kwi lineup yethu. Secondly, wonke ama artists sicela ehlonipha isikhathi esobasinikeza bona ngoba ingane kufanele ntambama sikwazi ukugoduka ngoba kunengane esiweyisuka kude namabhasi njalo njalo. So asibonge kakhulu uma artists asihlonipha last year. Uma wesihlonipha last year sinenkinga sponsor sasinaso emva kwalapho egcineni saphula out ekukhokheleni ama artists kodwa asikaze nozamamba sihlangane nelodi artist lisithuka ku social media kodwa baqhubekile baba loyal. So in that case ke labo bantu engikhuluma ngabo ngikhuluma oMathwala Natasha IK Best A Zawulekas Lungelo Jumbo DJ Ngati Pereni Shakul Qabe Twins DJ Kotin Mayo Kathuza Nlango Maganga Mafikizolo DJ Ngane uDanky Boy Ayanda Ntanzi Navigator Mdumazi Fala Mdumazi Ntencane Bebso Dumo Gatsheni Sikweletu Limit DJ Puni Big Nazi Masongo Mthandeni.
So in that case ke lokho kungenze ukuba nakulonyaka laba abahlonipha isimemo sethu last year singabashiyi